Ngikubingelele mbukelo wami, ngikubingele osukwini lanamuhla. Usabingelwa inkeshezane kashukela. Eyasalazi ukhumeza ngakubo ethalathula. Mbukeli, namuhla mbukeli sisendawonye, njengoba hlale sibandawonye. Sisesekuyo futhi ingosi yethu ethi sidla ngokhezo oludala. Mbukeli cha, ngithi namuhla mbukeli awe ngiphinde ngibuye. Nakuba sekuthe kuba nebangana kodwa-ke sengiphinde ngabuye. Namhla embukweni ngiphinde futhi ngaba nenhlahla ukuthi kube khona enye inkosazana ethi cha, akuyivele nayo lapho ukhezweni ke izothi lungu njengabanye. Kwase phela noMazunani ngeke nambona ekhona kule nkundla. Kunjalo ke mbukeli cha, nkosazane akwe ngumukele. Ngiphinde futhi ngithokoze ithuba lakho. Akwesizwe ukuthi inkosazane konjena kuba yena ubani siphatheleni lapha enkundleni yethu. Ngibonge ngingamukela nkeshezana. Ngiphinde ngibingelele ababukeli emakhaya. Lo okhulumayo unokubonga ungokwamthethwa enkandla eThalamini. Awu Nyambo somkhulu. Cha, Dingiswayo ngithi ake ngithole hleze ukuthi ngawo kuba uzosuvakashele lapha engosini yethu enkundleni yethu ngakube hleze bufisa ke sixoxe ngani ngoba phela ingosi yethu lapha sisungule ukuthi sixoxe. Ngize ngumbuzo lapha nkeshezana. Engizowubuza ukuthi ngokwazi kwakho yini ingodusi? Asibonga wena wasoyengweni. Cha, ake ngiqale nje kanjena. Ngithi Dingiswayo kukhona ukukhuluma ukuthi kukhona ingodusi, kube khona abathi khona ingoduso. So ke mina ngokwami ukwazi ngizocela ukuthi ngiphefumule kulabo abathi ingodusi. Laba bathi ingoduso ngizocela nabo basilekelele because sisenkundleni lapho esixoxa khona. Lona lo muntu ufuna kube khona akuvezayo phela sixoxe siye phambili. Okusho ukuthi ngokwazi kwami umuntu okuthiwa ingodusi kusuke kunemizi emibili esuke isiyakhe ubuhlobo obuhle. Kusho ukuthi khona abakubo wensizwa kube khona abawentombi. Kusho ukuthi abawensizwa khona okuhle asebekulethile kubo wentombi. Kwenzeke futhi kube khona okuhle futhi nabakubo wentombi asebekwenzile bekusangala kuwensizwa okukhomba phela bakha ubuhlobo obuhle. Futhi ke emva kwesimo esinjengaleso ke kuyahambe kube nesikhathi ngoba imizi kayifani. Kuyenzeka ukuthi abanye baze baqalisa uhambo njengalolu. Umuntu wesifazane egcekeni useyadingeka, hleze umama akasekho. Kusho ukuthi umuntu ongakwazi ukuthi ebambe indawo kamama usuke ngasekho, hleze udinga manje nanomuntu ozobamba indawo yomakoti ukuze phela ikhaya lifudumale libe yikhaya lingabi umuzi. Okusho ukuthi emva kwalokho-ke kuyakuthi-ke uma lezi inkambo zokuhlobiselana kuba khona isipho esiqhamba ngapha, kukhona ukuqhamba ngapha, kukhona ukuqhamba ngapha, kubona cha, hhayi kuyiwa kude nokukhanda lobu buhlobo bakho. Kuvela ukuthi-ke babesuka abakubo womfana
beze kubo wentombi le bazokhulumisana nami. Cha, umuzi kaSibanibani ngenxa yokuthi ekhaya akekho umuntu obamba indawo kuba umama noma kuba umakoti. Umuzi wakithi uyabanda, kufisa ngathi ngaba khona manje ozowufudumeza ube yikhaya elifudumele. Okusho ukuthi manje siyacela ukuthi besicela abakithi umlobokazi wethu lo besimlobola ukuthi eze ngapha ngakithi, akazothi nje ukugodosa, kusho ukuthi azohlala ngokungaphelele, azohlala sakuyiqoqa, kukhona izimo azobe eyihlonipha ngoba akakalethwa ngokuphelele abe ngapha. Kusho ukuthi-ke uma ngabe benze kanjalo-ke base bevumelana laba kamakoti, kusho ukuthi kube umlobokazi nakubo wensizwa-ke, cha, uyabe sehamba-ke ayolinda ngale emzini la ayogana khona ngelinye ilanga, kusho ukuthi laba abalobola. Kusho ukuthi uma kuhamba-ke ithuba-ke engale abangapha kubo umakoti, uma ngabe bekhuluma ngaye baye bambizwe ukuthi uyingodusi ngoba uhleli la khona ngokugodosa, uhleli ngokuyiqoqa, uhleli phansi kwemibandela angakwazi ukuthi ayenze, engaba yimbandela engamenze omunye umuntu ngisho ofikayo akwazi ukubona kuthiwa lo muntu uwumakoti wala ekhaya, kodwa indlela yakhe yokuhlala iyakhomba ukuthi hhayi akakakhululwa, akakabi ngaphakathi, kepha khona okuhle osekwenziwe okumenza ukuthi akwazi ukuba la. Kusho ukuthi-ke yingakho-ke kuthiwa yini ingodusi, ngoba uhleli ngokugodosa, uhleli ngokuququbala, uhleli ngokuyiqoqa, akanebe, akakhululekile kulo muzi akuwona ngoba kusenezinto kusafuneke zigcinwe. Akuke ngithi nje hleze kunesithebe kuyadliwa, akakwazi uzohlala ngisho nabakoti, akakwazi ngisho uzohlala nomama, kepha uyasikelwa anikezwe lapha khona, hleze usengayicelela lezo ngane nje 2 3 nihlale naye-ke naye adle ngane, ngoba kusuke kubalekelwa izimizi ukuthi usaqoqwa akakasondeli. Njengoba esaqoqwa nje kusenokwenzeka futhi asiphunyuke, ngiyabona, agcine futhi esethathwe omunye umuzi, yize bese-ke umuntu obonakalayo ukuthi uza la ekhaya. Ngakho-ke izinto ezizohamba hambe zigcine zenza ekuthenini kube nesimo sokuthi iy'mfihlwana zala ekhaya igcine iphuma nayo uma ephuma, ayivikwe leyo nkinga ukuthi akanikezwe nje indawo yakhe ayihlalele khona. Ngoba phela kuyenzeka nani ukuthi nihleli ningabantu niyadla nje, angakho ngoba kuneyingxoxo, kube khona futhi omunye womndeni ovela asukele-ke nje afuna ukuvusa udaba osekwadlula kulona. Umbuzo uthi uma khona umuntu ongesuka la ekhaya lapho kwenziwa kanjani? Isimo nje esinjengaleso ayephila phansi kwembandela yaso. Yingakho kwakuthiwa la hleli khona uhleli sakuqojama, uhleli sakugodosa, uququbele, yebo indawo yakhe uyibambile kodwa ingaphansi kwembandela ethize. Yingakho ngithi-ke mbukeli wami, ngifisa ukuzwa-ke kulaba bathi ingoduso, ukuthi hleze kusuke kugoduswa ini. Ngifisa lapho mbukeli, angisho ukuthi ngithi abathi ingoduso ngithi barongo, baphambene neqiniso, cha, kepha ngifisa nangakubo ngithole ukukhuluma okuyincazelo ukuthi njengoba kuze kuthiwe ingoduso,
kusuke kugodoswana hleze ngoba mina ngazi ingodosi ngoba kuthiwa usuke engasahleli kubo kepha usuke sesemzini lapha lotsholwe khona kepha ukuhlala kwakhe izinto azenzayo ziyamlawula ukuthi akangafikeleli lapha akagcine la akangenzi ukuthi agcine futhi uwumuntu ohleli ngokungaphelele angithi ngiyibona lento so manje ke ngifisa kakhulu nami ukuthi ke kulokhu ngoduso ukuthi hleze kusuke kunjani cha angifuni uqamba amanga uma ngathi ababukeli ngithi kufanele basho lokho ufune bathini cha abasinikeze sizwe ngohlangothi labo ukuthi kuhamba kanjani. Angazi-ke Dingiswayo hleze kukhona kusafisa ukubuza hleze uye phambili angazi. Ngiyaneliseka mina ke Shezana ngoba benginokuyibuza ukuthi yini yona leyo ngodusi yakhona. Uma kwenze njani kuze kuthiwe ingodusi. Ngiyabona. Umuntu uhambile ushiya ingodusi senginelisekile sekuyezwakala ngingazi kubabukeli ukuthi bona ngokwabo bayizwa kanjani kodwa mina nginelisekile. Sithokoze ithuba oyinikeze lona lokuthi usondele ngapha uze nesihloko sakho futhi ungapheli imandla nawo ulandela uphinde futhi ubuye umukelekile nababukeli ekhaya ngiyethemba ukuthi nabo siyakhula siyafunda usuku nosuku uma sixoxa ngakho emukeli ngithi hayi asibambe nje singayindawo. Ngiyabonga.